Sibingelele umhlaba wonke, sibingelele abantu bonke ezweni. Sibingelele isizwe sikaNkulunkulu. Umhlaba ngokaJehova ngokugcwala kwawo. Phezulu kwephuzu lami lokuthi ngeke kuhlale kunje. Zinto emhlabeni zishintsha usuku nosuku. Zinto emhlabeni ngeke kuhlale kunje, ziyoshintsha ngisho sebethanda abathakathi bengathandi nabanomona. Silapho la sikhona sobingelela abantu ukuthi mabaphile, sikhumbuza abantu ngempande, sikhumbuza abantu ngomuthi, ukuthi umuthi uyakwazi ukuguqula impilo yomuntu mawala, ukuthi umuthi uyakwazi ukwenza izinto ngenkani noma uyakwazi ukuphoqa impilo yomuntu ukuthi iphumelele iye phambili. Sebebhejile, sebekhulumile osiyazi, kodwa ngenxa yomuthi, umuthi uyakwazi ukuthi amafinda aboshiwe waqaqa. Umuthi umnandi lana-ke. Umuthi umnandi ekuthenini uyakholelwa kuwo, awukholelwa kuwo, uma uphila uyaphila. Kuthi omunye kanjani dokotela? Phela into ephilayo iyaphila. Into efile isuke isifile. Nenyoka mayifile noma ungangithusa ngenyoka efile usuku usadlala. Ngoba suke lento isifile. Into ephilayo ingozi. Kuyahlukaniseka lento kuya ngawe. Ngakho-ke ngithi nibalulekile ngaso sonke isikhathi. Wena ongibukelayo, nawe ongibukelayo. Kubalulekile ukuthi ungahlezi ucabanga njalo izinto zingenzeki. Uma ucabanga njalo izinto zingenzeki, kufanele ubuke ukuthi sekukhona inkinga lapho. Okubalulekile ukucabanga bese uyenza. uNkulunkulu ufike lapha kuwe wakupha ingqondo, wakupha amehlo. Bakhona abazalwa bekhubazekile, wena wakwazi ukuzala ungakhubazekanga. Kufanele sikubonge, sikudumise lokho nokungaphazamiseki komqondo wakho. Akekho ngcono. Nongcono, ayikho into angcono ngayo ngoba ukufa kuyeza kunye. Kuyiqinisa impela ukuthi amagugu alomhlaba ayosala emathuneni. Sinabantu esibaziyo ukuthi kwakuthiwa zinkunzi. Kwakungabantu abangathinta ababengafuni ukuthi usondele eduze kwabo. Namhlanje sebephakathi emhlabathini. Inhloso yami enkulu-ke ngithi kini, ukubaluleka kwakho ukubaluleka kwami. Ungahlula ukuzama, likhona igama elithi zama. Ngizokugqugquzela namhlanje ukuthi ukuzama kubekiwe ukuthi akube khona ukuzama emhlabeni. Ungamane ufe noma wehluleke, uhluleke ukwenza kodwa ukuzama. Zama, ungahlulwa ukuzama. Ungamane ufe kodwa ufe uzama. Ayi anizwa lenkulumo. Ukuzama kubalulekile. Zama wehluleke uzama. Kodwa ube nethemba ukuthi noma izinto zami zingasheshi ukwenzeka kodwa ngeke kuhlale kunje ngoba ukuzama kubekiwe. Ukuzama kubalulekile empilweni ngoba akukhethelekanga ukuthi obani emhlabeni abantu okufuna baphakame noma baphushe impilo zabo noma baphile kamnandi. Ukuzama kuhambiselana nethemba. Uma unethemba, ithemba libulala. Ithemba lilahle. Ingakho nami ngithi uma umuntu efika kimi ngithi mina uyangethemba awungethembi kodwa ngizokwenza ngokusemandleni ami ukuthi wena ugcine usizakele. Amazwe esigadle senyama lesi yise safela emazweni. Undaba zabantu ziyakhulumisa. Angeke sihlule ukuzama kubekiwe. Siyozama soze siye kwagoqanyawo sizama. Woza wena, woza kimi. Nawe woza kimi.
ngoba akusizi ukuhlala ngathi awunankinga ubunenkinga. Awuthi ngiphindele amazwi. Ukuhlala uzenza umuntu ongenayo inkinga uyoba nenkinga futhi ngoba wena uyasaba ukuphumela obalo ukuthi cha nginenkinga. Inkinga kuyohlezi kuyinkinga kodwa inkinga umuntu ozexazulula nguwe. Inkinga kayibalekelwa kodwa inkinga uyabhekana nayo uqondane nayo idlule okungadlula kukho okungapheli akukho. Ingakho kuthiwa into engapheli njani iyahlola. Isikhathi senyama esafele emazweni yiso lesasikhe esinye umashasha impula. Ugogo logobile saluka sempondo uvuma ezizweni. Impilo ingeyakho ukuphumelela kukuwe. Mane wena nje uzibukela phansi ngoba usulahla ithemba uyazijaja. Uza abantu bekhuluma. Akekho umuntu ophumelela ngemlingo. Wonke umuntu uyosukayo ayimpumelelweni. Ukuphumelela kuyi-sliding door. Uma usondela kwi-sliding door egarage siyavuleka nje. Kodwa uma usasekude ngeke sivele sivuleke kungekho umuntu odlula la. Ngalamazwi ami ngithi mina awukusondele ngebomu kimi. Awukusondele kimi ngebomu. Uma nje ungitheste nje uthi ake sikukulele litshe lisuke la. Lamandla enginawo ngawanikwa angawami. Ngiyafisa ukuthi silekelelane emhlabeni size sifike enjabulweni. Ngoba ngaphandle kokujabula awungeke uzube lutho. Ukuphila kumnandi uma ujabule. Uma ungasejabule ukuphila kukho. Yingakho ke ngithi mina ayikho into ezoguqula impilo yakho ngaphandle ukuthi wena ube nemali. Uma unemali, imali iyakwazi ukukwenza ukuthi ufike la ufuna ukuya khona. Izinto zanamhlanje sezimali. Ake sisukumeni. Nizobonana nodokotela u2+2 phansi kwamhlaba lingane ejozini. Ngithi mina ngudoktor wodoktor kusigadla senyama safele emazweni ngani ngoba ngiyayinika isikhathi sokulwa nempilo yomuntu ngibona ukuthi iyangehlula yini ngoba ngeke ngisho ukuthi angehluleki angiyena uNkulunkulu. Ingakho ngithi ngishama magic anginawo. Ewa! Oh, kuzwakele madoda, kuzwakele gogo logobile saluka sempondo uvuma ezizweni. Siyakhulekela siyakushweleza ngonyamba yeshulu. Okay. Abantu kumele basukume besenamandla okusukuma. Ngoba liyeza lelo langa lapho ke kube khona namandla okwenza into oyithandayo nesikhathi osithandayo. Ngani ngoba umhlaba lo. Yacela abantu sisiphuti mama baba uze kimi. Bese kuthi umntwana nje ona underage angasondeli la kimi ngoba ikhona ingozi. Izinto zami zi-strong. Izinto zami zinamandla. Anginazi isikhathi sokudlala mase uphambi kwami. Ngiyabopha juqu, ngiyabopha. Ngibophe ngempela ngihlanganise bese ngithi sekuyobona inkosi. Ngempela fike kuthatha ubholoja kuphakamisa. Akuthatha uThabura umeka kuphakamisa. Akuthatha ubagqumagquma. Yezo. Akuphakamisa. Donsi zamdonsi lapho ukhona khehla. Nazi izinto ikhona madoda. Noma ngabe ufunani sondela kimi. Ngiyatholakala mina ngo3 ekseni sengitholakala. Kwashawa 6 o'clock ntambama ngisatholakala. Nayi number yami sengibaleka. 076 45 400 45. Akube kuhle. Kube njalo kuphinde kube njalo futhi. Ngeke kuhlale kunjani kunje. Woza.